Sanibona bafethu uvane lo. So namhlanje ngizoshaya ivideo regarding iBetway Premiership. Njengoba nje isizini izoqala amateam amaningi athengile. Njengoba amateam amaningi ethengile nje afuna ukuyiwina iBetway Premiership. Remember ke last season iMamelodi Sundowns yayiwina le ndebe le eyokuqala.Iteam yokuqala ngqa eyawina le ndebe le yeBetway Premiership eyafika last season. Orlando Pirates yaphuma number 2 kwathi ke iStellenbosch yaphuma number 3. So lana ngizoshaya iBetway Premiership 2025-2026 prediction. Yabo. Ngizopredicta ukuthi ama-team azophuma o-number ba from number 16 to number 1 phezulu. Ungangitshela wena kuma-comments ungishayele i-prediction yakho ye-Betway Premiership ukuthi isizini izophela kanjani. Ngijwayele ukuyenza lento nala season I did le mpahla le i-Betway Premiership prediction. Eyakulonyaka ke ngizothi ukuyiqinisa kancane. Ama-team amaningi athengile bafethu. So I will do this prediction based on the teams that bought players. I will do this prediction based on the quality of players ama-team asewathengile. So ngizoqala ku-number 16. Ku-number 16 bafethu angifuni uqamba amanga. Richards Bay FC. I-Richards Bay FC isathanda nje kudedela abadlali abaningi. I don't know why, but ke isathanda kudedela abadlali abaningi and the quality of players esebebalethile ayigculisi kakhulu. Abadlali abanjengoGabade Nomhango. Yini ongayenza ngoGabade Nomhango bafethu esikhathini samanje 2025? Gabade Nomhango was a big name back in the days, but right now ngiyongitshela ukuthi Gabade Nomhango angamletha akusize ukwazi ukwina ama-league. They've let go of uNdaba yabo bamdayisela iOrlando Pirates. They've let go of uYanela Mbuthuma. Leyo mali leyo ingabe bayithathile bayolanda abadlali aba-right abazo-straightenisha isquad sabo. For me, I think Richards Bay ngibeka lapha ku-number 16. Last season yes bazamile bandla because uma ukhumbula kahle last season uBrendan Schroeder waxoshwa ngempela i-team istrugglisha lapha ezansi, but ke amasekela coach lapha bazama i-team ukuthi bayikhuphule bayibeke lapha ku-number 8. Number 15 Durban City FC. The reason why ngithi number 15 Durban City FC, I feel like Durban City FC abadlali seba-recruitile. Abanalo lo goals. I don't think bazokwazi labadlali abukuyisiza Durban City ukuthi igcine ihlalile lapha ku-Betway Premiership. I feel like bazostrugglisha kakhulu labajida laba. Njengoba be-recruit abadlali abanjengoHlatshwayo abadlali yabo many players asebephelele uShatini oHashim Domingo. I don't think most yalabo badlali labo izobasiza impela ukuthi ba remain lapha ku-Betway Premiership because futhi basathanda kulanda ucoach omusha uKevin Hunt. Kevin Hunt ke yena ke usathanda kushiya kuSuperSport United, but ke ungangitshela wona ama comments kuthi lapha nginombolo 14. Number 14 ngibeka iPolokwane City. Last season iPolokwane City bafethu, this team was very good at the start of the season, but ke ithe isizini siyela lezansi iPolokwane City yehla ngempela indlela yokuperforma, but ke bakwazile ukungena ku top 8 last season, but ke I don't think this season bazokwazi ukuperforma kahle abajeta. They just let go of their good player ubani Osuna Police bamnikeza Orlando Pirates. So I don't think iPolokwane City uzokwenza kahle, ingakho ngibeka lapha ezansi number 14. Mase kuthi number 13. Number 13 bafethu ngizobeka iMagesi FC. Yes, iMagesi FC last season idlale kahle bafethu, uyawina even icup, but kule season ezoqala angibabona bajida ngempela be-break lapha ku top 10. I don't think bazofika ku top 10. Ngibabeka lapha kunombolo 13. Ungangitshela wona ama comments iMagesi FC ungayibeka kuba even the players esabasayinile abagculisi yabo abanginikeza lutho fethu olubukekayo. Mase kuthi number 12. Number 12 Marumo Gallants. Yes, Marumo Gallants ilanda ucoach omusha, inabadlali basayinile, but obadlali laba bayona iquality and ucoach omusha I feel like ukufika kwakhe uzoba nenkinga kunyana yabo. Ucoach usathana kufika. Yes, uyile nabadlali ku-preseason uyazi isiphi ischeme azosetha, but iMarumo Gallants uma ukhumbula kahle phela ayisiyona i-team enabadlali abayiquality, nayo isathanda kudedela abadlali abaningi lapha. So nayo I feel like nayo izoba nenkinga because idedela abadlali, but iphi quality oyilethayo teamini yabo. Mase sithi number 11. Number 11 bafethu Obed College le. Obed College ke mina ngikhumbula kahle isathanda kusayina abadlali abathathu from Orlando Pirates, abathathu bakwiloni okuwumona Pule Saleng, umjida lo ubona abadlali abathathu lapho Salengi, umoleleki mase kuba uMadiba yabo. Abajida labo bazoyisiza impela iObed College for me ngokubona kwami bazoyisiza. Mase kuba abanye abadlali ababasayinile from kwi-NFD abajida bayadlala so babasayinile. So I see iObed College isurvivor next season. Ngibeka lapha ku number 11, but ke ungangitshela ama comments wena ngokwakho. Do you think abajida bazoyedla ezansi? But unomdlalo njengomona Saleng, anything can happen bafethu. Anything can happen. Mhlawumbe bangaya phezulu ngiyibagcine lapha ku number 11, but ke babeka umina ku number 11. I don't think bazoyibreaker yo top 10 yabo.
Mase kuthi number 10. Number 10 ngizobeka Iswelele FC. Yes, I know last season uSuperSport United ayenzanga kahle, but ke remember phela Iswelele FC kusayi SuperSport United. Most of the players that were playing for SuperSport last season, they are playing for Iswelele. And Iswelele naso senza ama-signings. Senza ama-signings aso. Remember Iswelele si-interested ukubadlala abanjengo Neo Moyema. Se-interested kubadlali abanjengo-Keegan Johannes, yabo laba abadlalela iMamelodi Sundowns, bafuna ukubaluna lapha bawudlalela Iswelele. They are signing good players, so I see them number 10 maybe. I see them at number 10 maybe, because phela remember Iswelele last season asenzanga kahle, bese iSuperSport United vele kodwa asenzanga kahle, so I don't think bazokwazi yabo ukuqhubeka naleya form abebenayo ngaleya season. Right now phela sekuyi-management entsha, abadlali abasha, no coach futhi umusha uCM bafethu ujoinile nje bafethu kulawo bebengazi uCM uyena ozoba ucoach weSwelele FC. Mase sithi number 9. Number 9 bafethu, yes I know Chippa United ilanda technical team entsha eyoung, yabo bazokwazi ngempela ukuchallenge kuBetway Premiership, but ke Chippa United is another team that let go of 18 players. So far awekho ama-signings atheni abawenzile azobasiza. uGoodman Wesele ujoinile on a loan from Orlando Pirates. Azola Chobeni joined on a permanent deal, yabo. So I see them lying lapha ku number 9. I see them staying ku number 9, but ke ungangitshela ama comments wena ngokwakhe Chippa United izofika ku number ba, but for me I think bona bazofika ku number 9. Remember phela bafuna ukudayisa lo goalkeeper wabo uStanley Nwabali waseNigeria. Sebemdayisile vele i-second goalkeeper yabo bayidayisa kuMaZulu, yabo. Mase uthi ku number 8 sesingenile ke manje ku MTN yethu ku number 8. Ku number 8 ngizoqalisa bani? Golden Arrows bafethu. Golden Arrows ezakaManqoba Mnqithi bafethu. uManqoba Mnqithi angifuna uqamba amanga. uManqoba Mnqithi since efikile ku Golden Arrows I see ushintsho. Indlela i-team eyiphatha ngakhona, indlela eyenza ngakhona i-team I see ushintsho. So umjida ngiyamnikeza i-benefits. Ngimbeka lapha ku number 8. Yabo, ngiyamnikeza ngempela bafethu, ngiyamthemba umjida. Ziningi izinto azayishintsha lapha ku Golden Arrows. So ngiyambeka lapha ku number 8. Ungangitshela wena ukuthi iGolden Arrows izokwenza kanjani next season, but for me I think they will survive. They will be lapha ku number 8. Mase kuthi sifika ku number 7, sasondela bafethu ku top 5, sasondela ku top 3, sasondela ku top 2, sasondela ku number 1. Lapha bafethu ku number 7 ubani? Zobeka AmaZulu FC bafethu. Enye yama club ukile bafethu sisijwayele. Ama signings abawenzile atazwane lapha kuningi akwenzayo ibhola AmaZulu asedlala right now, kuningi ushintsho alwenzayo lapha. So ngizobabeka number 7. Masusi number 5. Number 5 bafethu ngizobeka iSikhukhune United. iSikhukhune United bafethu niyasazi ke. Yazi abantu abaningi bazokubuza ukuthi why iSikhukhune isibeke number 5. Bafethu iSikhukhune and ama-signings abayadlala ngempela. Sibabonile uMogweli team basayinile ukuthi iSikhukhune, sibonile iSikhukhune silanda ugoalkeeper ababili mfethu. Bathenge ishi striker esisha, but ke sibuye sikhumbule ukuthi iSikhukhune United sithole ucoach omusha uqhamuka kwiCape Town City, Eric Tinkler bafethu. Siyamazi Eric Tinkler is that coach ongeke umthembe. Ngiyomconfirm uEric Tinkler bafethu angakwenzela lokho aphinda kwenzele lokho. So ingakho ngibabeka ku number 5. Bona bayi team right, team strong engakwazi ukunikeza inkinga, but ke I don't think bazofika ku top 4. So ingakho ngibabeka ku number 5. I hope bazokwazi ukuthi bangiprove wrong, baye lapha ku top 4 noma ku top 3. Mase kuthi number 4 wami. Number 4 wami bafethu, I'm sure futhi abantu abaningi bazongidata bathi awuvani uyibeka kanjani Stellenbosch as number 4. Stellenbosch bafethu, I feel like Stellenbosch last season they saw ukuthi uma ngase bafake umfutho wokugcina bangenza something. Ngikhuluma ngeCAF Confed last season, ukukhumbula kahle bekuyokuqala bedlala kwiCAF Confed iStellenbosch. Beyokuqala and indlela abadlala yakhona kumangaze abaningi bacishe ngempela bafika kwifinal bayodlala lapha. So bazofuna ngempela kule CAF Confed ozodlala manje, because ukukhumbula kahle iyona iStelis neKaizer Chiefs ibona bayodlala lapha kwiCAF Confed. So bazofuna ngempela ukuthi badlulele kowamanqamu lapha kwiCAF Confed bayithathe. So ingakho ngibabe number 4. Mase kuthi lapha ku number 3. Number 3 bafethu ngibeke iKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs kule season so far, kuleli win nje so far benza ama-signings amnandi. So ingakho ngibabeka lapha ku number 3. Wangitshela ama comments ingabe ngifair noma unfair. Mase kuthi lapha ku number 2. Number 2 ngibeke iMamelodi Sundowns. Number 2 ngibeke iMamelodi Sundowns. Don't argue with me, argue with your ancestors. Mase kuthi number 1. Number 1 bafethu Orlando Pirates. For me Orlando Pirates so far iyona esenza ama signings amnandi.
iyona impela ekhombisa ukuthi iyaqinisa isquad. So ngokubona kwami Orlando Pirates iyona team ezoyi-challenge Mamelodi Sundowns this season. Last season we saw i-Pirates izama impela ukuyi-challenge Sundowns but-ke isquad fatigue bebengenawo abadlali abaningi but kule season sebenabo.